Well asikubingelele kwiMbizo podcast njengoba ubona iMbizo podcast siyabonga kakhulu ukujoyina ke futhi once again ezwazi ukuthi ke sinama guest ahlukahlukene siba nawo la kulona ke uhlelo igama ngingumxolisi uStressless ngikwamhlonga isibongo sibonge nabafethu ke esisebenza nabo. So today kusekuseni sikhuluma indaba yobugebengu. You know ukuthi ubugebengu eNingizimu Afrika wonke umuntu ukhathazekile ngabo. And then uma usuza esifundazweni saKwaZulu Natal kuvele kube inkinga kakhulu. Uma ucheck ama stats uyabona ukuthi I think ipolice station yamba phambili yaseNanda and then I think top 10 nomlazi uyavela, you know. So njengamanje mawubhekana ku social media mawukhuluma ngeNanda yabo ezilokishi then asikho story esihle siqhamuka khona uyabona. Ngisho bekhona abantu abenza izinto ezinhle abaqhamuka khona but njengamanje khulunyela indaba ke yabo ubugebengu. So ziningi ke inhlaka ezilwa nobugebengu. But then abantu abasondelene kakhulu nobugebengu kube wona umphakathi. Ungafika emaphoyiseni kube wona umphakathi. So kubalekile esekutheni sibheke indaba yeCPF. Indlela esebenza ngayo nanokuthi ekulweni nobugebengu bayalekeleleka yini ngasesayidini ke likahulumeni ikakhulukazi kwi-department yakwa community safety. All right, we know ukuthi esifundazweni saKwaZulu Natal lelo office lelo laka community safety i-administration lekhona njengamanje lidwa umhlonishwa ke uNtulo futhi uPremier wayithatha wayifaka ngaphansi kwe-office lakhe. So we see izinto eziningi ke zenzeka. Sibonile futhi I think late last year kwi-administration le endala sabona uPremier former Premier uNomusa Dube-Ncube enikeza inhlaka ze-CPF ebanikeza imoto nezinto eziningi ezahlukahlukene zokusebenza. And then bese bakhona ezinye indawo wekhalwa kakhulu ngendaba yama vest, you know, okusebenza nezinto ke eziningi ezahlukahlukene. But then umbuzo osalayo uma mina ngikwi-CPF ngisijaha kanjani isigebengu ebusuku esiphethe isibhamu noma esiphethe ummesa ngiphethe isiqwayi or idonkipiri or whatever into abayiphathayo. Okay, as member yeCPF ngiyasijaha nisigebengu noma kufanele ngifone ngibiza amaphoyisa. Amaphoyisa afika ngesikhathi yini? So izona zonke lezi zinto today kule podcast yethu kule episode yethu esifuna ukuyi-understand. So ngakuthembisa ukuthi sothi siqede cishe uzobe usunesithombe esikhanyile ukuthi ngabe yini eyenzakalayo. CPF akubi uhlaka lasesifundeni kuphela or isifundazwe kuphela but ikhona ku-national, right? But then ngabe ihlonishwa ngendlela efana ngabe ihlonishwa ngakhona yini. Now imiphakathi yethu yezabantu abampisholo South Africa yonke sine challenge ukuthi inhlaka lezi ezilwisana nobugebengu emalokishini kuba inkinga ngoba akufani nakwindawo ezama suburbs nani because labo bantu bayakwazi uku-afforda so they pay a security company sekutheni yenze lo msebenzi. That is why ukubona ngathi ubugebengu khona cishe mhlambe buphansi kakhulu compare nendawo zethu zasemalokishini. All right, so angikhumbuze kusilandele kuma socials wethu iMbizo TV silandele uzokwazi ukuthi uxhumane ke nathi. So today angikhulume ke no Sambulo wakwaBiyela unobhala weCPF kwisifundazwe saKwaZulu Natal and then bese eba uspokesperson weCPF ku-national. But hamba kahle sibingelele nje manje unyaka nomusha sithembe niyaphila. No mfethu right kakhulu. Right kakhulu. Ngicathi ke sakhuluma this year. Was it early this year if not late last year? Late last year. Yes. Yeah. So yakhumbula sikhuluma na ukuthi sakhuluma izinto eziningi ezahlukahlukene. But now asiqale from phansi. Angazi mina nge-CPF. Yabona but ngiyangibona abafethu befaka ikipa yabona nophawu ngathi lamaphoyisa. Kithi mina hawu hey amaphoyisa kanjani lawo? Kodwa mase ngisondela sengibukisisa kahle ngibona kubhala ukuthi community policing forum yonke leyo nto leyo. So yenzani iCPF kahle kahle ndikhetheka kanjani?
No, i-CPF uhlaka lwasemphakathini olukhandwa abahlonishwa basemphakathini. Yeah. Likhethwa ngokwegceme zama-police stations. Siyazi KwaZulu-Natal sinama-police stations awu-184. So i-police station ne-police station by legislation noma ngokomthetho kufunakala ngabe u-station commander uba nomsebenzi wokwazi ukuthi ekhande i-CPF okuwuhlaka umsebenzi walo oluhlukene kabili. One, umsebenzi wokubuka umsebenzi wamaphoyisa ukuthi ingabe uhamba kahle yini nanokuthi ingabe umphakathi weneme ngalowo msebenzi ukuze makukhona la i-service amaphoyisa angayilethi khona kahle bekwazi ukulekelela ukuthi isondezwe ngendlela. Okwesibili kube ukulekelela kamaphoyisa ukuqinisekisa ukuthi kukhona izinto ezenziwayo ukugcina ubugebengu bungakenzeki emphakathini yakithi into esiyayithi crime prevention. Ukuvuselela kweindawo zokudlala amapaki izingane ezidlala zingangena edakamizweni, ukuvakashela izikole kukhulunywe ngobugebengu nangedakamizwa, ngokuhlukahluka kwezinto nendawo abangakwazi bekwenza, ukusina kwengoma, ugcinwa izingane zihleli ngaphansi komthetho wesizwe. So umsebenzi wema-CPFs lo kwakha leyo mcinjana ukuqinisekisa ukuthi umphakathi wakithi uyabuyekela unembeza. CPF kuyakhiwe ngokomthetho sisekelo chapter 7 we-South African Police Service Act okuyiyona eguide ukwakheka kwamaphoyisa. Mawufika ku-Constitution ya South Africa ukhona la ukukhulunywa khona ngokwakheka kwamaphoyisa namandla awo. Bese kuvela ukuthi i-CPF ikhandwa kanjani nomsebenzi wawo yini. Njengoba sengishilo ukuthi umsebenzi wawo omkhulu ukukhanda i-bridge between amaphoyisa kanye nomphakathi. Ingakho ngeke uze ufice umhlangano we-CPF we-CPF ngempela lingekho station commander. So a station there should be a station commander and a station CPF meeting, otherwise it's a community meeting. If engekho exolisile, at least the next should be the deputy oku-visible commander responsible for amaphoyisa lawa agqoke uniform, okukhombisa ukuthi management should be part of imhlangano yethu let's discuss ama-issues akhona. La i-confusion efike ibe khona ukuthi CPF ebesifuna ukuyihlakaza kahle ukuze ikwazi ukulekelela amaphoyisa kwenze umsebenzi. Sebekhethiwe ke labantu abawu9 mxofu from isihlalo, sekela sihlalo, nobhala, sekela nobhala, utreasurer, usomlomo kanye ne-member ezengiziwe ezintathu. Umsebenzi walesi structure ukubuyekeza lemisebenzi emibili ekade ngisho. Ebese kuthi ngaphansi komthetho sisekelo kwe-CPF ku-8.1 uyakhuluma ukuthi obani ukufuna sisebenzisane nabe emphakathini uma sekukhona umsebenzi owenziwayo uma silekelela amaphoyisa ukusebenza nawo, ngoba siyakhumbula ukuthi esinye sezikhala ekhona ukuthi amaphoyisa awanele ezweni lakithi. Amaphoyisa siwabona ngendlela efanele emphakathini yakithi. Now kwase kuqhamuka ke isiqubulo esithi i-community in blue ngaphansi kwe-CPF la isithatha khona wonke umuntu ofisa ukuzolekelela ukupatrol nje ubona namaphoyisa into ekuthiwa ama-reservist abafikayo usebenza nje eceleni awusile iphoyisa kodwa uyafika ukwazi ukuregister ubhalise nawe ukwazi ukusebenza namabe-patrol. So nathi ke sine program ngaphansi kwe-CPF okuthiwa i-community in blue okuyiyona eyayithi mayiphuma ke kuyo eminyango ko-patrol kuphume wona ke ama-members ama-patrollers ehambisana nakhuzana ne-station commander noma ne-member lesuke ithaskiwe ukusebenza kulo operation noma kuyo guide lama hotspots. Kube khona uhlaka le youth crime prevention desk okuyilona esilinikeza amandla ukuthi alibhekelele izimfuno zabantu abasha. Ngoba siyakholelwa ukuthi ubugebengu omningi benziwa abantu abasha futhi busaqhamuka kuba abantu abasha abasenamandla ukwazi ukugijima nokuhupa lokungena ngamafastela emizini yabantu. So umsebenzi wa youth desk nawo uqinisekisa khona ama-activities abantu abasha abayigcina ngabo bebhizi bengangena ebugebengwini. Ebese lesithathu likhona uqhamuka from the national strategy ekhuluma ngokukuthola ezikamoya zisilekelele ukuqinisekisa ukuphepha emphakathini yakithi. Thina ke lapha sizokhumbula masikhumbuzisana ziningi inhlekelele esizibona masibuka ku-social media abefundisi befutha abantu ngamaduma, abefundisi bephuzisa abantu opetrol lokho. So sase sifuna ukugwema lokho ngoba sikwazi ukungena thina njenge-CPF but funa sithole abantu abazosilekelela bakuleyo sector. So sacela ukuthi ke abefundisi abelaphi bendabuko izinyanga nawo bonke abantu abakhona abasebenza ngokukamoya bangene ngaphansi kwe-strategy okuthiwa i-spiritual crime prevention okuyi-strategy se-CPF no-SAPS ukuthi bonke ke labantu bakamoya ke sibe ne-session nabo bebe nendlela laba sixoxela khona iy'nkinga zabo abanazo ngoba abanye babo bajabule ngabefundisi ovele kuvuka ekuseni ubiyele usemisa itende useyibiza ngo-archbishop ugcotshwe nini usuka kuphi usuka bese umuntu erobha abantu imali okuyinkinga esibhekene nazo emafletini lapha emadolobheni ufice sekudunyiswa phakathi efletini especially lento yenziwa abafowethu bangaphandle. So ke ezinye zeyinkinga ke masithi when we zoom into issues sikhuluma ngokwama sectors ukuthi how do we ensure ukuthi wonke umuntu umelelekile. I believe ukuthi CPF in the nutshell ileyo kodwa eyawo wonke umuntu emphakathini wakithi
akekho umuntu ovimbelekile uma umhlali nje South Africa Yeah. uhlala nje endaweni engakini unalelungelo lokuhamba e-station sakho ucela i-station command ukuthi akakuphe i-contact i-leadership ikuthathe kufake ama-process ngaphakathi uma ngabe une-challenge escalate it up ngoba akekho umuntu onamandla okuxosha umuntu ohlakeni lomphakathi. Alright, sikhetha kanjani CPF? Ngiba kanjani member ya i-CPF? Let's say ngihlala la Alex, right? And then ngifuna ukuba i-member ye-CPF yase-Alex. Ngenza kanjani? Ngikwenzela nje ngendawo yangakithi eDurban Central. Yeah. I-police station eDurban Central edolobheni. eDurban Central ngihlala endaweni yase-Albert Park. Endaweni yase-Albert Park ngizoya ku-Broad Satellite Station okuyona ephoyisa indawo yase-Albert Park ngicele amalungu e-CPF noma ukuba ingxenye ye-CPF from u-station commissioner wakhona ufuna bekube u-captain. Captain will take me to kwi-members ze-CPF then sizobe sesixoxa nazo-ke ngiqale ngi-attend imihlangano yakhona. Obviously there's a term of office 5 years, so uma ufika i-term of office irana you participate in programs because it's not about leadership, it's about participation and ensuring ukuthi abantu are active. Then for ukukhethwa siyazi ke South Africa ke adopt ukuthi izwe lentando yeningi. So ke uma sikuyokhethwa ke sibiza wonke umuntu omphakathi. Umsebenzi we-CPF mawuzokhetha ufunakala ukuthi ukhiphe isimemezelo 21 days before usuku. Isimemezelo esinosuku, indawo nesikhathi ukuthi mhla ka-2 February endaweni yaseDurban Music School ngo-10 ekseni siyobe sikhetha i-CPF ye-stage sakithi. So ke ebese wonke umuntu eyazi nto i-leadership esikhona lesikhathi inegunya lokwenza lokho ebese iba negunya futhi lokuthi ilekelele ukuthi ithole ukufafaza lolu daba through emaphepheni ama-radio noma ukuthola ama-posters wafake emphakathini yakithi ukuze wonke umuntu ebe ingxenye yokukhethwa kwe-CPF ngoba njengoba sengishithi ayinayo membership mawumhlali uyakwazi ukufika uzoparticipate kwe-CPF. That is on the station level. Then from station level to district nama-districts kusuka ke ama-delegates constitution ukuba usihlalo sekela sihlalo nobhala amathathu per station ehamba yokhetha isigungu saseThekwini. From ama-delegates futhi kuphuma amanye amathathu ehamba yokhetha isigungu se-province. So kuzobe kuphuma amathathu wonke ama-district 11 ezokhetha isigungu se-province. Masisuka futhi la ku-province siya phezulu kusuka ababili usihlalo nobhala bawo wonke ama-provinces 9 uyohlangana kuyokhethwa isigungu sabantu abawu-6 sase-national okusihlalo usekela sihlalo nobhala u-treasurer no-PRO kuphela ke khona kube kusababikho ama-members engeziwe. Okay. And then lama members lawa niyawaveta? Yes. The past financial year or the past 2 financial years if I'm correct, it's this one nedlule. Kuke kwamenyezelwa ukuthi National Commission wamaphoyisa uzolekelela i-CPF ngama-resources. Where ba-allocate 70 million. Ngazi noma nayikhumbula lonto endaba. Ukuthi i-CPF should be assisted at all levels. Leyo mali yasihlukahlukaniswa ka KZN received 13.4 million which was then attached to the Provincial Commissioner's Office for assisting ukusebenza kwama-CPFs. So kwaqala leyo process, the means kwaqala into yemali ke kwaqala kwakhona process ukuthiwa siqale senze i-vetting. Obviously ke luckily besiya kuma-elections sonke esiphelele term of office, so whenever we were elected we were due to ukuthi sikwazi ukuthatha iy'thupha sikwazi ukubona, but it assisted us a lot because part of the challenges we've had over the years is that CPF has been centralized to a certain individual or a certain cult of people begcina kubona. Kuney'ndawo nje zabantu abathile abawuhlanga oluthile abagcina i-CPF kuyaba abantu bengayazi theyana emphakathini ngoku. Kakhulukazi ithole isiyingenelelo kakhulu nabafowethu nodadewethu abanikazi nabasebenza nama-security companies ukuzovala i-space because sibe nama-issues amaningi where uthole SAPS to respond on behalf of the security company. Yabo ukuthola ama-security companies emzimbeni ey'moto zawo sesinamathisele istika se-CPF ukukhombisa ukuthi kusetshenziswa namaphoyisa. So it creates a brand mileage. Now ukube ama-challenges amaningi but ziningi izinto esiy'vundulile sabona ukuthi azihambi kahle, kodwa siyakholelwa futhi ukuthi kuqhutshekwa kusetshenzwa kunjalo ungangakhetheka phela ube umholi ngenxa yalento yey'thupha, kodwa ukusebenza nawe emphakathini mase kusetshenzwa akasikaze sisho ukuthi abavinjwa abantu. Mase kuyophatholwa nje ngoba i-process yama-patrollings ithi asivumelane ngokuthi siyopatrola kuphi ngasikhathi sini ebese sibize iy'member zethu
azikwazi futhi ukuphuma zodwa kufuna ihambe nephoyisa Oh. kufuna la i-CPF mayipatrola nje i-committee in blue ne-CPF nawo kama-structures funa kuhambe iphoyisa. That is why sisuke sibalekela ukuthi makukhona isimo esificana naso Yeah. ngaleso sikhathi ngoba Yeah. sisuke siyindawo esiyisola ukwazi ukuthi iphoyisa lithatha umsebenzi lenze umsebenzi walo ukwazi ukubamba umuntu lembophe ngendlela efanelekileyo. Okay, now endaweni njengamanje esihlala kuzona kunobaba uMhlongo, kunobiyela, kunomthembu, kunoshangase, right? Kuthiwa mhlambe from 9 ebusuku uyabona asilali mhlambe until u6 ekseni uyabona sigadile nje emphakathini uyabona siluke nje simove around sicheck ukuthi yonke into iphephile yini siphelezela abantu abayemsebenzini ekseni ababuye ebusuku siyabagada yonke leyo nto leyo. Ama members eCPF nilawo because kunama forums akhona kwi-area ne-area emalokishini. Kufunakala ngiqale ngokuthi angeke ngithi ama members eCPF ufuna ngithi abafowethu nodadewethu abafisa ukulwisana nobugebengu emphakathini wakithi. Yeah. What I've always said is iCPF umnyango uvulekile because the legislation unfortunately only recognizes ukuthi iCPF kuphela okuhlaka olulwisana nobugebengu emphakathini wakithi olusebenzisana namaphoyisa nomphakathi. Now ke yabona ke ayikho futhi into evimba ukuthi sizihlanganise sizakhe leyo ngqungquthela yethu ukuthi siyinhloboni yegama sizolwisana ukuthi kukhona ama inhlaka kuthiwa siyabaphelezela nezinye ikhona siyazazi okhezeleni CCPA okay eThekwini Neighborhood Watch okama structures are effective futhi alekelayo kakhulu mabekulisana nobugebengu, but i problem ukuthi they work outside of the scale of the law. That is why uma bese behlangane nenkinga kuba nzima ukuthi SAPS ungenelele. That is why sometimes SAPS mawufika kube ne temptation yokubopha bona more than ukubuka injongo yabo befisa ukwenza njani. Sihlezi ke sibanqanga ukuthi wonke umuntu onenjongo yokuthi efuna ukulwisana nobugebengu nokulekelela emphakathini wakithi akeze station eziregister ngaphansi kwe-CPF. Mawuthi mhlambe ke i-CPF akayithandi eziregisteke noma ecela u-station commander ke elayeze naye kakhulu so that indlela SAPS ayinabe ngayo ukuthi kunabantu okuthiwa o sector command. So isiceme nesiceme sizoba nephoyisa ukuze makukhona la ama patrols kanjalo at least lo muntu azi befike besayine OB bonke ama processes nabo ngokunjalo bevethe because abaningi bawo labahlonishwa abalizinhlaka ekhona basuka ku CPF. Abaningi bawo bahluleke ukhethweni kwe-CPF. Abaningi bawo bakhishwe izithupha kwe-CPF bese umuntu ngoba ngisakuthanda ukusebenza ubugebengu manje naku ngikhishwe izithupha asiqhubeke emhlongo thina sime ngapha ngoba sasuke sabopheka ngephutha Shoprite senza ukuthi kudala sahluleke ukucisha izithupha. So it's part of intethi baye understand i-CPF bayazi most yabo ngekho yabona most yawo lama structures bane understanding ukuthi yini i-CPF futhi ranwa kanjani. Abanye babo bashawe i-constitution. Constitution ye-CPF ithi uhlala only 2 terms. Position osuke inikeziwe so ke kodwa ukhethiwe ke 2005 iyaphela 2010 2010 mhlawumbe uphinde uvuselelwe 2015 isiphelile so awusakwazi ukuphinda ukhetheke futhi. So amanye ama issues eswalungisayo nje basibhizi review i-constitution ye-CPF ukuthi asivuleleke kodwa singayivuleli kakhulu ngoba nayo leyo nto sibalekela ukuthi khona abagcina bengobaba noNkulunkulu ba CPF kuthiwa kwaba khona umhlongo nje siyafaza umhlongo we-CPF uthole kuhamba wonke umuntu njalo kusala umhlongo wonke umuntu kusala umhlongo. So sizama ukubalekela zonke lezo inkinga njengalezo kodwa izandla zivulekile kwe-CPF. SAPS uzivulile izandla ukuthi uma kune initiative eqalayo sondela sikwazi ukusebenza nayo. Same thing happened e-Eastern Cape bonile abafuthi ababulawa bebelungiselela esikoleni thizeni bawulisa nobugebengu. It shows ukuthi umsebenzi wabo uyabonakala because igebengu basezobahlasela la abacijana khona ukuze behambe beyosebenza kusho ukuthi umsebenzi wabo effective. But the problem that they were doing is that they were not conjecting umsebenzi wabo kanye nokuhlanganisa umsebenzi wabo namaphoyisa ukuze kuzokwazi ukuthi amaphoyisa bekhona mabesebenza amaphoyisa recognize ukuthi bayasebenza bakuphi kwenziwa ngasikhathi so that even kuthiwa kuya ku respond ngesikhathi. Okay, and then kule issue ukuthi sibonile yenzeke eNanda eNanda lapha eKZN sibonile yenzeka where umphakathi udecide ukuyisukumela wona uyabona ngenxa ukuthi ubukhala ngokuthi amaphoyisa awalekeleli. I'm not sure whether bekoma members of CPF unaqala nomani but into ebese yenzeka kwi-area ekuthiwa iseBhambayi
igebengu bese ingena emini thola ukuthi uhleli nje kabiyela kwakho uyabona bangene bafike bathatha into abayifunayo ukhona mawugoloza bakubulale uyabona and abafana abancane and then umphakathi decided ukuthi no thina we will deal with these kids uyabona then kwatholakala abantu abawu5 beshonile right I'm not saying kwakuyiwona umphakathi but abasolwa kwaboshwa I think ama members awu10 or 11 or 12 of umphakathi and then umphakathi wathi sicela nibakhiphe labo bantu bamasha baye police station yasemtshebheni uyabona then from lapho baloke behamba enkantolo yaseNtuzuma until baze bathola ibail now kungiletha khona ke kumbuzo wami sekutheni nina as a CPF nidila kanjani ke nomphakathi osuke usukhathele ubugebengu obviously ukugqugquzela ukuthi abantu bakithi abangathatha umthetho obubambe ngezandla zawo siyazi ukuthi ke abantu bakithi ukuthemba kwabo amaphoyisa kuyabuya khona eKZN especially njengoba sine General Mkhwanazi kukhona ukukhombisa ukuthi kuyasetshenzwa yes into esuke ihluphe ngabantu bakithi ukuthi bafisa imphumela eseduze umuntu ekhohle ukuthi ngelinye ilanga lento iyobhekana nayo yabona ke uma ngabe kuzofika kusuke mina namhlanje ngithi ngoba ubiyela usolakala ukuthi udlengulile akangayithola ibail ngenxa yesimo secala lakhe ebese ngesonto elizayo sekuboshwa umngani wami sekufuna ngiyothi akathola ibail khona manje so kufuna umsebenzi wethu omkhulu esuthathile sathi sizowenza ukuqinisekisa kulezi imbizo esizoyirana manje emphakathini will be more educational because ipost ebesiyithatha before besifike silala umphakathi uthini respond amaphoyisa sibuye follow up ukuthi senze njani ukuthi kulekelele kumphakathi but manje sengikholelwa ukuthi kufuna siqale siwufundise kumphakathi kuyini ibail ilungelo lakho kunawo umthetho so akekho umuntu ozonqatshela ibail ukuthi isigebengu ubulela umuntu lo muntu yini behlale ngaphandle yabo so kune process we must educate umphakathi ukuthi to understand the process we must educate umphakathi ukuthi to understand ukuthi na imiqathango ufuna ilandele for instance over the years yabona nje manje abantu bayagcwala epolice station kanti mhlawumbe kube baya understand ukuthi by the justice system ukubhala kwabo ipetition iye direct kumantshi kwalo mantshi would take the because manje asikhathi ethethe icala akayibuki indaba uyibuka esekhaya hawu kanti bekumkhumba umngaka wabantu so ama processes okufuna ubathatha ubabeke kuwona so that bekwazi ukunderstand nansi legal framework ufuna sisebenzise ukuze singayitholi frustrate wa system esingakwazi ukuyibypassa ngokubhala nje phansi nokusubmit into eqondile ukuthi nakhe sikufisa nokufuna kwenzeka kodwa kakhulu esiyathi sigqugquzele futhi ukuthi uma kukhona amaphoyisa abawasolayo ukuthi awenzi kahle la maphoyisa noma asolakala ukuthi anenkinga ekhona makulandelelwe indaba kufuna abawasondeze ngakuthina sikwazi ukuthi sixoxa nabo ngendlela efanele ngoba I believe ukuthi SAPS at the national level even in the province uGeneral Mkhwanazi nimzwile esho ukuthi kwalona iphoyisa malitholakala ebugebengweni nalo liyojeza njengoba kufuna kujeze igilamkhuba so ke ixoxela ukuthi ke izandla zakhe ivulekile izandla zamaphoyisa ivulekile makukhona nje ubiyela oganga estation sasemtshebheni station sakuphi mthatha umlethe so that sikwazi ukuthi sidile naye ngendlela efanele ngama process angaphakathi ekwazi ukuthi dismisswe kusale la baqondile kodwa okufunana nathi simphakathi ukuthi siqonde ukuthi kufunana ngasikhathi sibhikishela ukuthi amaphoyisa awasebenze siphinde sikubhikishele nanokuthi amaphoyisa awathole izinsiza kusebenza ezifanele amaphoyisa awabe nababantu emphakathini wakithi ngoba part of the issues akhona ukuthi ireality ithi yebo abantu bayangena emini kaBha bezotshotsha emzini wakabiyela kodwa i-challenge ixoxa there is a market yalezi zinto because ukutshontshwa kwalezi zinto ixoxa ukuthi khona i-market so how do you squeeze down the market number 1 number 2 how do you also deal with the environmental design angazi noma kwayana nanda yabona ke nanda ke uyabona ukuthi nephoyisa malingena phela iphoyisa nalo muntu malingena kulomhubhe mancane kakhulu amathuba ukuthi liphume because mekela ngena limazi into ezoqhamuka emva kwalo ukuthi uzokwenzana especially bambaye so the environmental design of indawo ukuhlala kwabantu bakithi la bahleli khona asisho phela ukuthi izimo ingcono ukuthi sonke kodwa kufuneka sibezama indlela nabo ukuthi kukhanya indawo nabahlalela kuyona ngoba nephoyisa njengoba sengishilo lo muntu ungale expect insimbi ngoba mawungena kule yamhubhe uthi uhupha umuntu inhlamvu ikhala kuwe esiphundu ebese kuba inkinga khona lokho so ngicabanga ukuthi ke enye izinto ezivimba ukuthi amaphoyisa egcine engelele endaweni ezinjalo ezizinto camp ezifaiza say okay speaking of indaba yenhlamvu right ama members eCPF
siyapatrola noma senza lokho esisuke sikwenza. Ngisijaha kanjani isigebengu esiphethe isibhamu ongaphethe isibhamu? Unless kuwukuthi nani khona ibhamu eniyiphathayo. Umthetho eSouth Africa ke uthi waqala nje wakhipha isibhamu awusasiyimember ye-CPF usuyilunga lomphakathi. Okay. Lesakhe esipersonal nje usuwumhlongo. Okay. Usudubula njengomhlongo ngoba sikunikeza ngesibhamu se-CPF. Nje uyiphoyisa nje unikeza isibhamu usikhipha ngeauthority ukuthi uyiphoyisa. So nina is CPF aninazi ibhamu. Okay. Asiyidingi ibhamu. Yeah. CPF njengoba sengishilo masipatrola ne-committee in blue. Yeah. Sipatrola nephoyisa lizosebenza lo msebenzi. Yeah. Kodwa umsebenzi wethu omkhulu ufuna siqale siwenze. Nathi akufunakala sigijime noma imembers ethe iphansi. Nazi sigijime zingene enkingeni ngoba kufunana nawe uma ubona ukuthi odayisa iwunga lapha endaweni iba nendlela yokuceba. Kunokuthi usondele wena uthi hey namxo wena sizwile ukuthi udayisa iwunga la yeka lento yenzayo sesifikile la sihobiyela nomthengi phuma kule nto yenzayo. It happened eWestern Cape. Kunosisi we-CPF wase lapha ko-Cape Flats okadinga into ululama. They did the same thing bapatrola wasethi awuyazi ake sidlule kulo simtshene lento ayenzayo siyayibona badlula endodeni thizene namhlanje umsolo wena njalo lento ekudayisa iwunga la endaweni yakithi kanje ubulala izingane zethu. Wathi ngena nje endlini kuthiwa awuqedanga 30 minutes bemshiyile igenge kade kupatrol kwangena umuntu wamdubulo waphuma uhamba. So I'm saying confrontational approach would not assist us. That is why ubona ke nanda ke bekhala kakhulu abafuthi beneighborhood watch ngokushonelwa abafowethu abasebenza nabo because they are more confrontational. Uthi hayi siyazi wona bedayisa idamage songenelela so dila ukuthi wenza ukuthi so it becomes a trend ukuthi na abantu abayinkinga ngaphazamisa ibusiness lami. So at times you must be able to analyze the threat and deal with the threats ngendlela even if it means awungithembi asithembani sodwa siyi-CPF ngoba ngathothi omunye la structure mhlambe vele umunca khona lapho udonsa khona. So kufunala i-SAPS has had unendlela eziningi oyibekile zokuceba umuntu anonymously. Your phone calls ziningi indlela ezikhona ezibekiwe ukuze sikwazi ukuthola ama results afanelekile emphakathini wakithi. Okay. Ziphi imoto ayinikezwe uformer premier uDube la ku province? Wanikeza inqwaba yemoto ezila ko100 madoda ngasho ukuthi madoda obiyela uyazi ukuthi madoda obiyela sebezoba right bathola imoto ezinhle ezintsha. Ziphi lezi imoto angaze ngihlangane neyodwa emgaqweni. Part of umsebenzi omkhulu esibhekene nawo ukupatrol ukuthi ufuna labe khona izinto ezakusebenza. Into ezakusebenza ke njengoba ngibelelwe 13.4 million owalethwa ku province. Walekelela ukuqinisekisa ukuthi ama structures uprovincial commission amasixoxa naye ama structures wonke awa resource nje usibona sigqoka izikipa namhlanje njengoba khona ama jackets ablue ngathi kwabona emphakathini amakepisi amathoshi makukhona indawo ezimnyamana angeke ngikubone lokho. Yes. Zonke lezi zinto izakusebenza izaqiinisekisa ukuthi sikwazi ukusebenza. Ngikulindile la emotweni. Le moto ngikulindile ngiyakubona lokho ngikubone. Now part of izinto ebezisixaka kakhulu from imihlangano ye-CPF to lawo ma-operations ukuthi abantu bakithi bebengenayo transport. Khumbula ukuthi abantu bakithi kufunakala mabeze emhlangano we-CPF betransport ngey'moto zamaphoyisa. Okay. So ke yabona ngasikhathi imoto ye-CPF yona nje usihlalo le izobuya ithathe nobhala ithathe yabo kwimakuziwe boardroom sekukhona i-complain imoto ayikho estation imoto iqoqa abantu. Two, it is a risk to abantu ukubonakala emotweni ezimakiwe already swimpi ngoba sizimpimpi ngokubizwa kwethu already swimpimpi ubukwa kabe endaweni so sekukhona izinto ekufuna zikulandela. Now upremier ke umama noMsa Dube took a stance through uMEC ubaba Hlomuka after sikhulume naye ne-department yakho HOD uGlenn ukuthi how do we find a way to assist ama structures especially at the ground level to operate. Do patrols, attend meetings, attend programs because I want njengoba ngiyila nje manje kuwena stage sami eDurban Central ukufuna phuma imoto izongilinda la ngiqede nayo session ye-hour 2 hours iyafunakala njalo le van le sekugaza umuntu sekwenza ukuthi so it would assist ama structures to have their way of move around. Number 2 ukuyisho lento provincial commissioner somewhere ukuthi amaphoyisa eSouth Africa ku job description yawo akukho la kuthiwa khona wa drive imoto. Iphoyisa linalo ilungelo lokunqaba ukuthi ngifuna ukudrive ivan. So ke manje ngathiwa iphoyisa lifuna ukudrive ivan iCPF operator kanjani? Now we should be because asinayo authority yokushayela imoto zamaphoyisa. Now we should find a way yokuthi ke sithole imoto which belong to the structures
zimanagwe iwona ama-structures Yeah. ukwazi ukuthi zimove in and around, but obviously at a framework because ziyogcina zimisuse at a framework, Yeah. so that ukwazi ukusebenzela ukuya phambili. So iy'moto yikhona-ke, iy'moto i-intention yalezi ezayifikile zathi Yeah. u-95 initial 95. ezayizoreceive i-CPF, but I'm aware ukuthi sivale sive 30 or 30 band something asifinyelelanga lapho. Okay. But ke zikhona zikuma-sectors Nima-ke zisemphakathini ziyapatrol. Imabiyela. Ngesikhathi kwenziwa lo program Yes, kwathiwa nizonikezwa imoto ezu-95. yes. Okay. Zingake zazikhona uma kuthi akade zikhona egroundini la kade kwenzeka khona iprogram. I wouldn't know, but I would take a guess ukuthi Zazikhona. Yes, outside of engangiyibonile. Yes, Zazi more than 50. ezazikhona. Yes, zazi more than 50 Okay. Kodwa njengamanje ensayitholile njenge-province. Yes. Mhlambe zingaki? Something. Ziko 30 something. Lapho. Okay. Njengamaboma sithi mhlambe bathi bazonikeza 95. And then ezazikhona zazu-50. But then ensayitholile zu-35. Uphi lo 15 ke? Siyawubona lo 45 ongale. But sesicalculate kulo 50. U35 ukhona. Uphi lo 15 uhleli kuphi? Ngalesi sikhathi kusuka nomsindo ke wokuqhamuka kwensiza kusebenza. Yeah. Kube sekuqhamuka ke ukuthi nabafowethu abanye bayakhala ukuthi hayi phela thina sikho ngaphansi kwe-CPF sizimele siyafisa ukuthola insiza kusebenza ngoba kuhulumeni obukhona bekuhulumeni okhathalelayo nalo khona nayo ngiyabona ukuthi ukhathalela ukuphepha kwabantu. Kodwa ke wasuthi hayi kulungile abalandwe kubonakala basizakala kanjani. I know ukuthi i-neighborhood watch eseThekwini nayo inazo mangaqamba u3 if not 4. Okay. I know ukuthi KZN CCPA nayo laba DN stock theft nayo banazo I think 7 if not 8. Yeah. So it creates that balance yalo 50 lo. Uma ngisondela kahle kuwona Okay. but kwagcina ngasiwona i-CPF kuphela. Okay. Kwagcina kuyi-CPF i-youth desk allocate yayo kwakhona allocation ye-neighborhood watch kwakhona allocation ye-KZN CCPA. Yezangayo ku-CPF zonke kuthiwa nazi ezi-CPF. Yeah. Yagcina seyihlukaniswe kuma-structures ngokuhlukahluka. Okay. Now the issue is BL uma politicians and officials bethi there is a program ekhona siyopresenta iy'nsiza kusebenza uyabona Yes. ku-CPF and they present imoto ezu-95 and then imoto ezu-95 i-CPF ayikakayitholi and then sekuthiwa after kupresent u-95 kwaba khona iy'khalo ezaba khona and kulezi iy'khalo then wasethi undunankulu hhayi kulungile nalaba abanye asibanike uyabona but akasabuyanga kumphakathi wazochaza ukuthi okay we presented imoto ezu-95 and then after siyipresentile kwaqhamuka nezinye iy'nhlakelo sanobugebengu then sasidecide ukuthi kulo 95 asiyinikeze nazo lezi iy'nhlaka angithi uyabona manje ukuthi mina as umhlali nginenye information Definitely. uyabona kanti sekwenzeke enye into engazange izipresentwe kumina. That is the unfortunate circumstance mawudila nama-politicians. And it's one of the issues ebesilokhu sibhekana nawo. Abantu bayabuza ziphi imoto kwenzakalani asiyiboni imoto but ke ezinye izinto kama udila nosopolitiki you need to find a way to control yourself because umuntu mayithi uzokuphinda ephinde ethathe yenze ngokunye kufuna la wehlisa umoya ngoba kusuke ngasiyona yakhe. It's not what's true. Yeah. But kubalekile lokho kusho ukuthi umuntu ebuyeleke kwimedia yosho ukuthi hayi cha kulo 90 ebengonika i-CPF sengithatha isinqumo sokuthi u4 angonike amasosha u10 angonike iarmy u15 angonike uhealth u13 ngoba sibona ukuthi bazolekelela kulo msebenzi bese besala no10 be-CPF. So that sikwazi ukunderstand ukuthi siwumphakathi sekumi kanjani ngoba sithola silokhu siphendula imibuzo esingakwazi ukuyiphendula. But ke okukhulu esifisa ukubona ukuthi sisalinde umhlangano ondunankulu njenge provincial board ukuthi ake sibonane naye. Sike saba nama-attempts kwakhona la ukushaya khona ama-diary kabili kathathu so that sikwazi ukuthola i-guidance ukuthi ufike office wathola ini
phekwetafula beyifica phekwetafula obekuthinta iCPF nama structures omphakathi Bekuthini, yeah. wathatha siphi istance yena ngakho Yeah. so let's sigezeke sonke bese siphuma eminyango sonke sikhuluma iculo elifanayo ngoba akufuneka silokhu speculate siyasolta imoto zaya emaphoyiseni sabona uNdunankulu enika amaphoyisa imoto siyasolta imoto zaya emasosheni yabona speculation asifuna siyibalekele because Okay. idala ukuthi sigcine sinodungunyana emphakathini wakithi. Angibuze kanje biyela lo mbuzo. Kwi-administration le ephumile ekhishwe ile ekhona. Do you think ukuthi iCPF bebeyithatha serious nje okufana ngabe bayithatha serious ngakhona? Igama lethi serious ke kufanele silichaze ngoba it's not common sense. Yabona umuntu into serious kimi ngangaba serious kuwe. Mhlawumbe ngizothi bebeyihlonipha ngendlela ofuna behlonishwa ngayo. Okay. Ngezethi sikwazi ukuthi sibone igama elizokwazi ukusifaka phakathi nendawo lapho kushoyo. Yeah. For iminyaka eminingi selokhu ngaba khona mina ngisaku youth desk namhlanje kwi-CPF ukuhlonishwa kwe-CPF ukukhasa phansi. From uhulumeni wasekhaya local government from provincial government national government ukutshela nje ukuze namhlanje asikaze simbone uminister wamaphoyisa siyi-national board wangena May last year yabo so akasiboni futhi nayo isidingo mhlawumbe sokubona iCPF yabona nango premier minister kamboni so kunezinto efuna zixoxela ukuthi zikhona inkinga zokuthi ama priorities ama politicians are different from what we want but what we've established which I've presented to the leadership of the province and colleagues to say our housing department is the South African Police Services. So let's stick to them. Laba abanye stakeholders sihlanganiswe department MOU. So asingayixaka kakhulu ngabo because they have their own priorities so that singahlanyi because ucina expector expected from umuntu. So let us fight with the provincial commissioner to say let us get recognition straight for our CPF members in the stations in the districts because somehow khona nala ufica khona ukuthi ama CPF station awahlonipheki amaphoyisa no station command. So ke asilungise ekhaya la esihlala khona thina siyeke komalume ngoba komalume uzothi uyaya bese uxoxela ukuthi ekhaya kini kukuphi so ile into ye relationship esizama ukuyikhanda amasinyane yazi ukuthi okay yazi ukuthi why lo mbuzo bengibuza yes njengamanje we have a challenge eningizimu Afrika yokuxaka ubugebengu kulubugebengu esibuxakile ezinye zezinto ezikeqhamuka ukuthi amaphoyisa awanele uyabona okay fine asikwamukele lokho akanele amaphoyisa but sinalo uhlaka le-CPF of which is very close to amaphoyisa and if there is imali or funding eqhamuka from uhulumeni uku-assista i-CPF uyabona then why lama officials kuma provinces uyabona engayinikezi inhlonipho iCPF bengayiboni njengohlaka olungakwazi ukulekelela in terms of ama numbers ngala emaphoyiseni. I'm not saying abahambe nabo all the time but what I'm saying is uma short amaphoyisa then iCPF ikhona ukulekelela. I-reality ithi yabona ke umodela nosopolitiki ufuna ube ready ukuthi ke ufuna ubambe clash yabona entabeni. You can speak to an official, an HOD, a chief director, a deputy director, to all levels that you speak to. Some of them will understand the ideal. Some of them will buy into the idea. But remember, they still need the executive authority to rubber stamp. So if a certain head as a politician does not have priorities over that space, then it won't happen. I'll make you an example. In the province of KwaZulu-Natal, for years, not namhlanje, for years, it's been happening. The Department of Community Safety and Liaison has been the least budgeted department. Meaning, should into paper tina sibona nje ku right side case lensi kahle. Asina inkinga. Sizenza nje abantu abakahle. So it becomes a challenge. Ukuthi uma lo muntu osuke khona osiqonga leso sikhathi. Uma eqala ebuka kuthiwa siyafaka ibudget but the Department of Community Safety sekugcineni le phansi. How does he think it will assist? Because umsebenzi we department now basebenzisana CPF ukwenza oversight emaphoyiseni nomsebenzi wawo but also ukusupporta nogqugquzela ukuphila kwama safety structures okwama CPFs. How do they support ama structures if benganayo budget?
how did they initiate ama-program imbizo educational if kuwukuthi abanayo i-budget. So it speaks to, that's what I'm saying, it speaks to politics and what is the posture of politics at the time. So if the posture of politics says yes siyayithanda buke Gauteng they've converted lento ekhuluma ngayo the communities in blue bona babiza ngamapanyapanya but they are under the CPF. The CPF is not patrolling. It's the patrollers of the CPF through MEC umama uMazibuko bawa-convert bawafaka ngaphansi kwabo kwabuka indlela ye-funding model ukuthi bethole stipend belekeleleka ngensiza kusebenza bathole imoto zabo bayapatrola ngazo ba-right bayalekelela as a force multiplier station la bahleli ngakhona. It's a political will from the premier, from the ministers or from the MEC nayo ukuthi MEC hayi bafethu ngeke this department has this duty, how can I pledge ukuthi yabo if needs be ubhalela u-treasury treasury nansi into engifuna ukuyenza mangibuka nayo i-budgeting yakhona ngilekeleleni sisenkingeni because crime is an issue and asikwazi ukuyeka nje kanjalo. Okay, now let's leave politics aside, right? Why ngisho so ngenxa ukuthi uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal uyi-GPU, yes, right? So the move eyenziwa uKaren Premier, yes, umhlonishwa uNtuli, leyo ukuthi athi i-department yaka community safety and liaison ngizoyifaka ngaphansi kwe-office lami as uPremier. Uyabona? Nayibona kanjani nina as i-CPF? Do you guys think as a CPF iyasebenza yini? Because mina njengomuntu ongekho kulezi inhlaka ongaphandle, the only thing engiyibonayo ngibona uCommissioner uMkhwanazi ongathi let me say ongathi uthola ifreedom yokusebenza. Uyabona? Because iqiniso lithi when you compare uCommissioner uMkhwanazi namanje umcomparison with i-administration ebikhona phambilini ukusebenza kuhlukile. Uyabona? Ama-results njengamanje siwabona ongathi angcono compare nasekuqaleni mina mangibuka njengomhlali. So you guys as a CPF because nikhona kulolu hlaka. Obviously it was mostly expected in move ka Premier as it was done in Gauteng thatha community safety Premier khona wafaka phansi kwakhe. But what wanted sasekulindele ukubuka ukuthi mayisifika le move yakhe izofika nani. Because we thought umove kwakhe asazi because njengoba just akahlangana sikakayazi the master plan. Yeah. So we wouldn't narrate master plan esingayazi, but in our mind we thought ukumove kwe-office la community safety is again it will speak to i-resourcing community njengoba ngikhuluma nge-budget. It will speak to the priority now because it's in the Premier's office. The priority must be safety must be given more money and must be given more attention so that izinto ihambe kahle. But where we've seen the gap thina as the CPF is where then the Premier meets the police, moves with the police management without the community structure in the police. Make you an example. Mawufika as a person ngicabanga ukuthi umuzi osebenza ufike ubona ama-unions, ubona unions, ubona abasebenzi, ubona management, then you are settled. But in the current focus we haven't met him. So we do not know his master plan, he doesn't know ours. He doesn't know where we started Sigupi. So in the current fiscus sikhuluma into ethi asazani because akekho wazi ukuthi umuntu ufuna ukwenzani. Kodwa sikholelwa ukuthi ukusebenza kwakhe eduze no Provincial Commissioner uMkhwanazi, yes, as you've said, mhlambe kuyalekelela. I've seen him give ama-resources to the Provincial Commissioner, ama-stations nawo wonke umuntu. We've seen even in the past budget plan le ekhipha imoto ze-CPF sabona ukuthi ayinazo izinto ezayifuna ukulekelela amaphoyisa from your DNA labs, ukurisoswa kwawo, your drones, zonke lezi zinto eyi-technical. But now we're comparing it based on ukuthi now there's results. I think that ukusondela kwakhe in that department nokusondela kwakhe ku-SAPS kulekelele kakhulu. But we still believe ukuthi ukushiya i-structure simele umphakathi ku-SAPS is a mistake and kufunakala sihlanganeni sibonisane sithole common ground so that we work hand in glove as we move forward because amaphoyisa are not on community engagements because they have a CPF to do that under their wing and come back report. Okay, because ukhuluma indaba yama drones
what is your take kule implementwa u national minister le yama camera emaphoyiseni, right, ama body cams. Lo mbuzo ngibuza because I've seen amaphoyisa kamasipala waseThekwini, few of them bewafakile, yabona. In fact ngibabone last week bewafakile, ngeke ngimention iunit, yabona. Bewafakile, no, okay, kushuthi hayi isiyasebenza yini, but I remember ukuthi uminister wamaphoyisa uSAPS wakuveza ukuthi I think wathi bazoqala ngo100 noma 1000, I can't recall ama numbers, exact numbers, but ngiyakhumbula wathi bazoyiqala kanjalo just to see ukuthi iyasebenza yini. Insiza nazo nendaba yama drone nangicabanga ukuthi bazokwazi ukuthi banilekelele nangayo yonke leyo nto leyo, but now we're moving to ama body cams, but still nina ngakatholi lokho. Obviously into ye master plan ye smart policing, Yeah. ngizwe ikhulunywa kakhulu eThekwini, because eThekwini municipality as a metro has designed themselves to actually prioritize safety. So the deputy mayor, Councillor Umyeni, Yeah. is busy with those arrangements to ensure that Metro Police is one of the efficient and best service. And we applaud the work by the Commission in Ethekwini. We see a lot of results, and the attitude of their police officers it's really applauding. Obviously under the guidance of Councillor Mayor. And the numbers are new in terms yes, of our members. They are recruiting members, but also they are recruiting members and recruiting resources. Wabonile ama golf 8 azokwazi ukujaha igebengu. You know, they are balancing the blame to say is ikhona imember ikhona nemoto, because ukunyusa imember nje basenza thina SAPS to a project 10,000, but where is project cars ziphi imoto, because ufica emtshebheni ubone nje noma kwamakhuza leli van kodwa ungalishiya ngeenyawo wena. Yabona ke, but naye indaba lezi imoto ezu95 futhi iphinde ibuya manje. So yabona leli ungalishiya ngeenyawo leli, yabona alisekho kahle. So the systems, unfortunately ke SAPS is a national budget, so it's a national competence. So some ways it is will be much slower than localized structures like umasipala nohulumeni wasekhaya kwi-province. So I'm giving sense that this smart policing is going to assist a lot. But unfortunately it's assisting to give evidence. Sengudubulile kodwa mhlongo usufile kodwa. Njengephoyisa sixabene ngakugwaza, but it will show ukuthi ubusabukabiyela. So what we want now ukuthi sifuna ukuvimba kungaze kube khona leyo ngqoqo, because okusalayo uzovela ukuthi imoto isitshontshiwe vele ngadutshulwa yathathwa, but ama camera will always pick up, ijika la onayina la mhlawumbe izifike la ngasekho khona ama camera, mhlawumbe ngehle ngibaleke ngishiye mase ngibona sebeseduze nami. So it's part of those challenges we are saying. We applaud them resourcing and ensuring, because what their approach now is creating an army against. But now we are saying let's create activism on the community to participate in eradicating crime in our communities. So a preventive part will assist us. Some so clean amapaki engabi izidleke zamaphara hambe Albert Park manje ngithi ubonile umphakathi uyisukumele wona silido babukhansela baba Mngonyama sawenza umsebenzi wenzeka namhlanje amaphara wasekhe park dlalwa ingane sibiza sport and recreation sifuna ukubuyisela imidlalo lapha. So let us ensure ukuthi indawo zethu okufuna beziya ama recreational activities nendawo zemphakathi amahholo nani namasonto awagcinwe esesimeni. Yabona ukugcina lezo indawo esesimeni zigadiwe zibalekisa ukuthi abantu bekwazi ukuhlala khona. Yazi ukuthi there's something I understand when Abiyela mhlawumbe kwaba right ngangaba a politician, because kunezinto engike ngingayi-understand, uyabona. Number one, if ufuna ukulwa ne-crime, then enza abantu babe busy. Uyabona, because once abantu babhoreka, uyabona, ukubhoreka kuzohamba nokulamba, uyabona. So isisu kasikweleto, uyabona. So yini eyenza ukuthi unga invest more kwi-policing, right, while ubu creator amathuba emisebenzi. You understand? But ifocus yami ngala kwi-policing ngike. If uthi amaphoyisa ashoda nani yashoda,
yabo, but then ishoda kanjani because this thing i-priority. Njengoba ngishilo ukuthi it's priorities. Yeah, Politicians put their priorities ngendlela yabo. Because njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe the focal point is, for us to see the light at the end of the tunnel, it is to also have a way to work together. Because yabona le ukufuna ukugqama wedwa ukuthi wena umuhle wedwa le economy yabona ayizokusilekelela, but this integration of all efforts can really make sense. Yeah. It can assist us in ensuring ukuthi umsebenzi uyenzeka, because yabona masothi nayi metro nawo ngapha, amaphoyisa nawo ngapha, iCPF nayo lana, neighborhood watch. So the minute inhlaka Yeah. we are cracked and we end up fighting for a space rather than sisebenze sonke, then sesibaningi uma sisebenza sonke sesiyile number efunakalayo noma ukuthi compete. Yeah. But also phela emphakathini isigebengu sibasodwa kubantu aba-100 ebuilding elilodwa. Yeah. Sihloshwe into edayisa insango ngenkani. So it tells you ukuthi they're always outnumbered. It's an issue of us being collective and say sifuna ukudila le issue sodila nayo kanje. But part of the issues esinawo ukuthi you can employ amaphoyisa emaningi ngalendlela uthanda ngayo. The attitude of them at work. Because I've said this somewhere, I think I was in SAFM to say, siyawaqasha amaphoyisa maningi. Yeah. But are we really taking care of those abakhona kwi-system? Yeah. Namhlanje izolo lokhu bekuyithina besithi akubuye the former detectives warrant. Uthini ngalezi ingane nazayifuna ukuba warrant engaphakathi kwi-system? Oh yes. Ayicindezeleki yini, yabo? So you're creating an attitude ukuthi umuntu ethi vela sindawo semsebenzini nje sengihlala ukuhola. So it's a stagnant situation where we've sesimema abantu ukuthi abazoqashela ukusebenza. Sesimema abantu hayi apply amaphoyiseni kuyashesha ungena amaphoyiseni ufuna nje umatric kuphela. Ungayi ukufunda apply amaphoyiseni sheshisa khona uzothola umsebenzi. Akufuna abantu awu-10,000. So I'm saying it becomes a challenge with the attitude umuntu mase station umuntu lona akakusiza ngoba nepassion yokusiza umuntu omphakathi. Ukusiza ngoba uzoclocka yena, clocka in clocka out. Iyahlekisa lethi indawo because kunamaphoyisa engiwaziyo axoshwa emaphoyiseni KwaZulu-Natal uSAPS where they've decided ukuqala inyunyana because benenkolelo yokuthi lezi inyunyana ekhona zibonakala uma behleli nazo kuba ngathi bahambisana nazo, uyabona? And then uma sekuhleli nomqashi zibonakala zithatha iside lamqashi, uyabona? And then ngiyacabanga ukuthi kubona khona into yabakhumbuza ukuthi you must remember ukuthi kahle vele zisuke zihamba nayo umqashi kwasekuqaleni, uyabona? And then bese fika ihlwana ukuthi okay mina ke manje sengubani sengimele wena, but hlehla phela you'd see ukuthi vele egcineni ihamba nawo umqashi, right? Now enye ama issues ababekade bewalwela beze bexoshwa kwakuleyo ukuthi angikwazi ukuba uconstable. Ngicathi yona rank yokuqala mawungena. Angikwazi ukuba uconstable for more than 15 years. Uyabona ngu-constable. But then kukhona ama members angene emva kwami ase-warrant office. Uyabona yonke leyo nto leyo. Mina ngisalwe ngimile la futhi ayikho into engivimbayo, uyabona, because ngiyazenza zonke izinto ekumele ngizenze. I think it's a two-way approach. Njengoba ngisho mina ngithi njengomphakathi must be wary of these issues. One, iyenzeka ukuthi na ama members engafuni ukuyithuthukisa. Abanye khona abantu abakhuthele nje uma kungena i-email ethi kune cause yofundo efaka same time. So ubani ake kusekhosini eChaswell. Yabo ubuyisa nesitifiketi nesithile. So the minute iqala kuthiwa kuyahlunga kuyabonakala umuntu active nofisa ukuqhubeka ku management core. That's number one, but it's not a reason ukuthi abantu abacindezele. But number two, njengoba ngisho ukuthi akukwazi ukuthi naku manje ivethe kuthiwa izophinda inyuse kuzo-add 2% angithi. Kodwa manje usami kwi-salary level eyodwa ne-baseline. Hey basho njalo. Kodwa ukudla kuyakhuphuka, uyabona ukudla kuyanyuka. Now aren't you tempting me ukuthi mangithi mawuhola 15,000 njengo-constable omhlongo. Mawufika ke umuntu uyangibopha ngidlalela mfethu yazi uthini relax. Ngizongapha. Njani? Fika la njalo nangesonto. Friday nje ntambama uzocollect 10,000 lazoba right. Ngibona senginika u40 mina ngenyanga. Ngaphekwa lo 15 wakho. So you remain protective of that business, which is illegal, because it makes sense
kwi-situation because you need to balance the blame ukuthi i-situation ekhaya la engihlala khona Yeah. angikwazi ukuba iphoyisa ngiphume ngingazi noma ngizobuya nekusasa Yeah. kodwa ebese ngibuya ngiphinde ngizithole kwi-situation ethi mangifika endlini ethi Yeah. ngifuna ukushintsha umbhede ufuna ngithenge nge-installment Yeah. ufuna ngihlukumezeke nje ube iphoyisa khona ukubabona ngisho uniform on siphaphathe uniform futhi yabona it's systems angaphakathi engikholwa ukuthi at somehow kufuna njengomphakathi njengama CPF singenelele labuza kwenze njani la Yes. kuhamba kanjani because ukubhikisha amaphoyisa wasebenzi singawabhikisheli wona amalungelo awo ke Yeah. ukuthi sicela siwatreat ngendlela efanele sicela siwatreat ngendlela ezokwazi sibasize lokho kungalekelela kakhulu Yeah, sure. sokwazi ukuphila And it's not like maybe imali ayikho because imali ikhona mina ngihlezi ngithi imali ikhona uyabona if number 1 usane bloated cabinet uyabona where you have ama ministers and deputy ministers uyabona mekuthiwa imali yabo kufanele inyuke iyanyuka yet abantu abakhona la just like amaphoyisa uyabona just like structures enu kufana ngabe kuphampwa khona imali kutheni bakwazi ukulwa necrime then okay let's come back emphakathini yeah right siyovala manje let's talk about abazali uyabona abavikela igebengu right ngokujwayelekile sike sizwe kuthiwa noma siyesibone we abazali balezi ingane noma abazali bazi igebengu bavamise ukuthi bayivikele siyazi sixoxa nawe earlier ngathi mina thina sikhule kwaziwa eroundini ukuthi hayi no kunebrazo nje ibrazo usibanibani hayi ibrazo mfethu siyayazi iyayiphantela ayinankinga and into emnandi ngayo ayiphante ngala yebalungwini uyabona yabo hayi yabo mayiyophanda mfethu iyaphuma iyophanda le kude but nje mfethu eroundini hayi no ayiphanti uyabona futhi kuyaziwa ukuthi hayi lapha ingakabrazo bani so vele hayi akuhlushwa lapha yana you understand so umphakathi uyi-endorsa leyo nto uyabona somehow nabo bagqugquzela uyabona so nje endaweni nje uyahlonishwa but uhlonishwa le-nonsense yabo but now siney'ngane-ke manje aziyenzi lento ebeyenziwa obhuti lapha uyabona zona ziganga yonke indawo but we have abazali-ke abavikela zona lezi ngane no mina ngiyazi lento enishoyo that's a situation esibhekene nayo I'll touch base on GBV. Sure. Part of the issues that we've had is over the years we've had a lot of cases at GBV. Yeah. Sorry. Sure. This is mostly based on what we've realized, or what I've realized as a leader, is that we have a lot of broken family structures. Yabona-ke ekhaya mawuzongena ekhaya egcekeni ikhaya nje sekusele usisi wakho omdala naye phela kubona ngathi niyalingana noma lezi ngane la ekhaya noma sekusele uma sekulula ukusho noma yini mawuphumile ukhuzobana ukhuzeke because kuqala besikhula kuthiwa ingane yomphakathi wonke umuntu ubaba umama umalume kuwena there was that realization but manje isikhathi esikusona that is why senxa befundisi abasilekelele sizama ukugqugquzela indlela ukuthi ababuyise ivangeli ngoba mhlambe thina lasisiza mhlambe abanye bethu noma sabuyisa kuye kusonda in between but into ukuthi kuhloniphe umuntu omdala nje njengobaba wakho noma wakho kuhloniphe nonyoko le anti planta unembezo omncane ku ngisho wenza into wrong yazi ukuthi thina ngoba thina sesibadala sesi over 18 sesiyakwazi ukushela ukuthi mawushela ukukhuluma nentombi waqhamuka umuntu omdala uyidedele ngisho isandla ubhekele leyo nembezo awumazi uhlangane naye umazi nje umama ongamazi ungangena futhi kuyena lezi zamanje qatshulana phambi kwabantu abadala kubanjwana emabhishi into angazuyibona so it shows ukuthi leyo nembezo invest ukuthina sikhula yisonto nemindeni yakithi sekuthe ukulahleka khona but angiswing away from lo isho bakhona ke manje abazali bakithi ububha busithathe basibeka esimeni la aba compromise khona lawo ma values yabona ke ekhaya egcekeni nje nikhule khona uma ubaba mhlamba akaseke emhlabeni noma akaze bekhona mhlamba wabaleka ke wayela kogogo ngezathu zakhe ezithile efika udadewethu negrosa la kuphela inyanga kodwa kufika uStas emshiye ngisho egate lapha simbone kuthiwa umkhwenyana creator i situation of you stressless akalokho esilethele igrosa leso nje stressless ke manje yabona ekhaya
emzini kababa sekulula vele efika nje la ekhaya engene egcekeni mina njengomfana engazithi umfana womunye umuzi akangeni Yeah. ngendlela ethile emzini womunye umuzi Yeah. ku-create leyo conflict ngaphakathi kumina ne-anger based on that ukhanda ukuthi u-stressless mase semshaya kudadewethu Sneil Yes. asikwazi sothini ngambophisa mumbophisa le Yeah, mpilo next month yeah. soyithathaphi the dependent syndrome Yeah. now abazali they depend to outside source of income nane-resource lokuphila Yeah. based on those challenges ukuthi izima ayifani but ebese kuba khona ke lo sesizeleke umfana ungahambi kahle noma intombazane engenzi kahle thatha wona ama-drugs ebekwe khona ekhaya kune-situation eke yenzeka thina kwezinye zey'ndawo amaphoyisa kade yosebenza khona ibhamu kwakuhlala isalukwazi uzubona isalukwazi esidala uround kwabekwa ibhamu kwambozwa ngetshana Sayidlalela isalukwazi. pheke eqolo ezihambisila I think nje khona uNkulunkulu uyasebenza khona nje wathi lephoyisa awusukume gogo hayi lathi sisalukwazi wawuthi pheke eqele gcwele ma R5 ibhamini so akusiyona icase yodwa semaningi ngama case lezo zinto kuyabazali kube yibona abagcina ibhamu zezingane we know ukuthi ke ubugebengu bunemali i-reality njalo ukudayisa uhunga nje kunemali ukudayisa insangu kunemali ukudayisa utshwala incika kunemali but understand ukuthi leyo mali ngelinye ilanga it will cut up with you because as umuntu uzokwenza kube khona wonke manje lento yohunga uzokuthiwa sekudutshulweni kubangani kuthiwa kubanga uyitopi yabo thina we've never had into yama drugs bese ngayipromote yes but we had trends emphakathini Yes. besazi na leya brazo yakabiyela nje ebele insanga ibrazo yokuthula ibhonela isicathulo sayibe clean yabo leyabhuti nje ubuyela maqhamuka impela igagu nje awuyidlala nje insanga yakho but manje sekudliwa lezi zidakamizwa ubona ukuthi umfana mayekubona stressless ngathi ngakuhlaba ngempama and the accessibility of guns in our communities ukuba khona nje kwebhamu sekwedlule manje yabona umfana omncane ebona ukuthi nje ngakwenza noma yini ayithandayo they terrorizing both abazali babo nathi njengomphakathi thothi umzali uyivikela nje mhlawumbe ngoba uyasaba manje seshilo wathi aningisizeni kwakukhala nje naqala umama ethi aningisizeni kwamhlongo nangoku usambule sehlupha kusuka baba mhlongo ezokuthethisa noma wakhona iphele lo ndaba but manje ngathi nje kwamhlongo aningisizeni nangosambulo mayifika umama wakhona qhuma inisibhamu qhuma la ekhaya so abanye in between abanye ukuthanda ngoba bebona imali but abanye ukwesabela impilo yokuthi bakuthusa ezule kuthiwa sengibuye epolice station ngaphi ngabika ukuthi nokuthi kunedakamizwa kunezibhamu kuloyamuzi engihlala kuwo kuzoba nenkinga ezikhona. Alright, nomfo kabihela kulungile asibonge ngicathi ke singayivala manje. Suvele wangikhumbuzile uKhuzana. Isigameko sase Chatsworth. Where kwakune drug lord. Right? And umphaka afika amaphoyisa ezobopha. Umphakathi walwa and ke umusulandela istory no the guy ubenakekela nje umphakathi uyabona so bekwazi ukuthi nokabiyela ikudayisa nje into ethi sidakamizwa itholakala kabiyela but siyazi ukuthi cishe mhlambe njalo ngosuku noma ngesonto sohamba siyolanda ukudla yabona yes nje sihappy umphakathi idolize him say idol yakhe so ke ngamanye amazwi mina ngathi should lezi dakamizwa ayidayisa uyena kuphela uyabona because yena into ayenzayo ukuthi ngiyayithola idakamizwa ngiyayidayisa yabona kufele emphakathi efayo but ngenzela ukuthi thina songeza umphakathi sikwazi ukusidle so nami as umuntu odlala ama food parcels then nami ngiyiphathi yaleyanto yabona mfethu asibonga kakhulu ngicabanga ukuthi yini engingayenza ngiyazi ukuthi uyishile eqaleni but asibuyele kuyona sesivala ngifuna ukuba member ye-CPF njengamanje ngisuka ngiyaphi ngifike ngithini sambe nje se-police station yangakithi ucele i-ofisi lika-coordinator we-CPF noma-station commander ucele ukulekelelwa ngenakho ngama-details ka-CPF chairperson noma secretary uhlangane nabo start participating ama-activities makufika usuku lokukhetheka nawe ukhetheka ukwazi ukuparticipate but it's not about positions it's about activism in our communities let's participate but be vigilant ukuthi asenze izinto ezoprovoke ukuthi igebengu noma igilamkhuba zibuke thina uqala because we are recognized as impimpi siyakuthatha ke kulungile but asimpeni ngendlela eqondileke manje shono nje ngendlela efanelekileyo izinto ezihambi kahle so that impilo yakho nayo izoba safe khona umama kwimbiza ebanjwe uPremier yayikukonje I think yayisenande emawoti wasukuma lo mama wathi hayi mina nje umkhwanazi uyangazi ngiyamfonela mina ngimtshela
showcase nje inamba yami unayo uyabona so sengicabanga le yempimpo oyishoyo mfethu asibonge kakhulu ngiyazi ukuthi imoto aniyitholanga zanela kodwa ke thina mfethu ukhona esokunikeza wona yabona ngiyazi ukuthi nina naba nenkinga yokuthola imoto mfethu kodwa ke hayi mfethu awubambe la mfethu siyabonga nje mfethu kuba ipart yembizo podcast so hayi thina mfethu sikunike nje konke kuphelela akufani nabanye abathi banikeza imoto ezu95 kodwa ayizangafika zonke mfethu Siyabonga kakhulu mfethu sithembe siphinde sibonane futhi. Siyabonga kakhulu mfethu. Alright. Guys asibonge kakhulu. Ngicabanga ukuthi sizobonana next week. Khona sobe sinaye. Ibaleke kakhulu besikhuluma ngayo because ithinta ubugebengu and uzonotice ukuthi iningi labantu emalokishini bayasuka emalokishini uma umuntu nje hlangana umsebenzi nanto zakhe ehlangana uyasuka elokishini ohlala kwenye indawo and kule ndawo suke ohlala kuyona indawo esuke kunama security companies asebenza kuleyo ndawo so ngamanye amazwi into esuke imsusa kakhulu kusuke ubugebengu yabona and leyo nto ayikho right because at the end of the day then indawo esuka kuyona ayikwazi ukuthi ithuthuke right so asibonge kakhulu ke ungasilandela Imbizo TV nazi yabona la yes Imbizo TV kuma socials silandele ungakhohlwa ukusubscribe ku channel yethu ngicabanga ukuthi sizobonana futhi na semsakazweni izwi lomzansi ohlelweni Imbizo Breakfast Show siyabonga kakhulu njengoba nabo ke babaxhasa especially ke bayo ke Imbizo TV Godspeed